Siyakwamukela #Fundimali. Ngokubambisana neWest Bank, sikulethela ulwazi lwezezimali elizokukhulula wenze izinqumo eziphusile. #Fundimali ikulethela ulwazi ongalisebenzisa ukwenza izinqumo ngesikhathi uthenga imoto yakho ngesikweletu. Kubaluleke kakhulu ukuthi isimo sakho sezimali siqonde uma uzoya ebhenki, uzilungiselele uma uzoyofaka isicelo. Njengoba nje uma uya kwi-interview, uma uya ebhenki uyabheka ukuthi ngiqoke kahle, isudu yami ayinekile yini. Kumele ubheke ukuthi eminyakeni eyedlule isimo sami sezimali bengiziphatha kanjani. Khona nabo ebhenki bazobheka ukuthi no lo muntu singakwazi yini ukumthemba ukuya phambili. Into yokuqala kumele uyazi, i-credit profile yakho ibhekene nawe, ayifani nawabanye abantu. Kuyona i-credit profile khona-ke umlando wazo zonke izikweletu nezifako zezikweletu okade uzenza. Kuphinde kuvele futhi ukuthi unawo yini ama-akhawunti ey'mpahla, khona yini abanye obakweletayo, khona yini la khona usuke wafaka khona izicelo, engabe zivunyiwe noma azivunyanga. Lokhu-ke kubizwa ngombiko we-ITC. Njalo-ke every 6 months lama-agency lawa abheka ukuthi engabe uziphethe kahle yini ngokwezimali, ayabheka ukuthi kusanjalo yini, ethathe lolu lwazi abanike ababolekisi bey'mali. Ngikhuluma lana ngo-Equifax, ngikhulume ngo-TransUnion nezinye nje iy'nhlangano ey'khona ey'thinta ukusetshenziswa kwemali. Cha, lutho akunjalo. Akekho umuntu okwazi ukushintsha i-information noma ulwazi ngama-record akho okukweleta ngaphandle kwalabo abenza lowo msebenzi abafana nababolekisi bemali. Umngani wakho, ukhazini wakho, umuntu othi angeke ngikuplage mina ngizokulungisela, ayenzeki leyo nto. Kuvele-ke mhlambe ongeke uzukuthandisise la khona kubukwa i-credit report yakho ukuthi-ke kuyenzeka kube khona umuntu mhlambe uyakhohlwa noma isimo esithile senza ukuthi ungakhokhi, bese kuhambe kufike la khona ababolekisi bey'mali bethi siyahluleka, lo muntu lona asimthathe simyise enkantolo, inkantolo ikhiphe i-default judgment okuveza ukuthi akukhokhwa ngendlela efanelekile. Uma-ke usuthole leyo default judgment, iyahlala kwi-record yakho iminyaka 5, noma-ke uma uyikhokhile imali yakho yapheleliswa, iyasusa lelo record, ujabule ngokuthi i-credit record yakho injani. I-credit score-ke ngiqale ngala itholakala kwi-credit report yakho la bebhala khona ukuthi ubuziphethe kanjani. So what happens is i-credit score iy'nombolo ezintathu ezihumusha ukuthi ngempela ngiziphethe kahle yini, noma ngumuntu ongakhokhi noma ngumuntu okhokhayo kodwa phuza ukukhokha. Iveza lonke lolo lwazi. Angeke ngitshele ukuthi ama-scores ahamba kanjani. 0 kuya ku-615 ayi kusuke kungakuhle. 616 kuya ku-729 kuba ngconywana, kuye kufaneleke kwesinye isikhathi. 730 kuya ku-821 hayi-ke sekuqala ukuba kuhle manje. 822
kuya ku-917 sekuhle kakhulu ebese kube kuhle kakhulu mase sifika ku-918 to 999. Amabhange-ke ayebheke lesi score ekade sikhuluma ngaso, ebheka ukuthi lo muntu singamnikeza yini imali number 1, number 2 singamnikeza engakanani. Iscore sakho-ke mawumuntu oshesha khokhe siye sibe sihle kuye kuthi xaxa uma sebekunika. Uma umuntu okhohlayo ukukhokha uvelelwa izimo ungaye ebhenki bese ungakhokhi, iscore silokhe sehla nesamba semali kanjalo iyasiphelezela iyehla.